Sanibonani babukeli, yilo champion leli. Sesiphinde sahlangana futhi kuyi heartbreak ngoba niyazi ukuthi umjolo uyanyisana. Abantu banenhliziyo eziphukile, zigazi, zilimele. Khona abantu abephuka ezinhliziyo. Khona bephukile ngikhuluma nawe nje. Khona abasazophuka ngoba umjolo uyanyisana, safika unyisana, sesizawushiya usanyisana futhi. Namhlanje ke sibhalelwe umfana. Umfana uyasibekela nje lwakho udaba ukuthi luhamba kanjani. Mangabe sachitha isikhathi ke mangulufunde lunjalo nizizwele nina ukuthi ulibeka kanjani. Sanibonani. Hey bobot bami, ngibhekene nenkinga lana. Inkinga engenze ngaze ngacabanga nokuzibulala, kodwa ngaphinde ngazikhuza ngoba ngazitshela ukuthi angisoze ngazibulalela intombazana. Hey, ungihlukumezile lo mntwana. Kabuhlungu. Kumanje nje ngikhuluma nawe, inyembezi ziyazigobhozela. Ngendlela engiphuke ngayo inhliziyo. Kusho ukuthi ngazitholela nje isibutubutwana eminyakeni embadlwana nje yedlule. Ngabe sengisithanda naso sangithanda. Kwaba ke siyaqhubeka kanjalo. Ngabona futhi ukuthi kumfanele nje ukuthi kungaba umuntu ongayotshikiza emagcikeni akithi aphekela umama itiye. Ngendlela ebengibona eziphethe ngakhona nangendlela nje abengihlonipha ngakhona ngoba ibaleke kakhulu inhlonipho uma uyindoda uyithola kowesifazane. Sithe nje masiqhubeka sithandana ngaqaphela futhi ukuthi ukhuthele usisi lona okuyinto ke nale efunekayo emuntwini wesimame. Siqhubekile ke kunjalo ke. Ngaba nephutha nje lincane ngalenza ngoba ke samadoda siphinde sibe nawo amaphutha esiwenzayo. Lithema lenzeka kanjalo leliphutha. Wabe sengibamba kumama ngaxolisa. Salwa ke njengenjwayelo wakwada. Ngazama ukuxolisa wagcina sengixolele. Ngaphinde ngona futhi. Saphinde saxabana futhi kodwa wagcina sengixolela futhi. Ngono kwesithathu, ngithema ngono kwesithathu wangibamba futhi. Ngathi mangixolisa wangibuka nje wasmayila wathi uyangixolela. Ngamangala ukuthi hawu kalula nje kanjalo. Ngazama ngilo ngibonisa ukuthi ngixolisa ngempela. Wani njengoba ngitshela ukuthi kulungile ngiyaxolela. Yonke into oyenzile ngiya-understand, ngiyaxolela. Kwaba sidlula kanjalo kodwa wawungaqini umnqwazama ukuthi ayikhona. Angeke phela vena axole nje kalula kanjalo. Kwadlula nje inyanga ezimbili. Wagadla ngingalindele. Sengixolile futhi. Sengikhohliwe naye sengicabanga ukuthi uxolile. Wagadla. Nami futhi sengizitshelile ngaphakathi ukuthi ayikhona imama angisafuni ukuphinde ngiliphule inhliziyo. Ngizenzile izinto ezimbi sekwanele. Wagadla. Ngingalindele. Kusho ukuthi ngangizingqenqele nje empedeni. Ngiqeda kudla. Ngisazibhemela nje ukugwayi ngehlisela. Ngezwe ngayi imfonomfono. Qing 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 qing. Hawu mangithi ngiyabheka imama na kulahlela amavidiyo. Ngabe sengizepha ugwayi kanjalo ngubeka lapha ya etafuleni lami. Ngithi angeke ngibone ukuthi umama yini la ngisendela yona. Wayinako ukuthi nje ngithi ngingalindele abe sengifakela ke lokhu nje okwamavidiyo yimikhuba noma izithombe lezi eziyimikhuba. Ngiyobeke sengijabula ke lapho ngibuka
ngibuke imama silami ngibe sengiyazilalela. Ngathi nje mangingena hawu mangithi ngabona ukuthi imkhuba kodwa ngangena kuyoqala ivideo hayi into engayibona ikhona. Ngake ngayiyeka ifoni yawa ngazibamba ikhanda ngavuka nganqonga ngabuya ngayibamba ngayiphakamisa ngabheka hayi ngamelwa ikhanda langimele ikhanda. Umngani wami ngikutshela ngomacala mina umuntu wesidla nangesipuni esisodwa makuthiwa siyadla. Wayibhizi nemama silami okubuhlungu nje ukuthi mina benginako ukuthi imama ngilihloniphe ngingalenzisi noma yini yonke lento eyenziwayo. Benginako ukulicabangela engathi mangifika lo mfana uyaliravaza indaba okudlala kalincingi kuze nje kukhala nje ngathi kuqhwatshwa izandla. Into ebengingayenzi mina bengincenga mangenza nje ngendlela ehloniphekile. Hayi ngithe mangifika umngani wami hayi ngathi kuyaliwa. Ngathula kancane ngamfonela ngathi mama yini lo ngisendela yona yini lo ngenza yona. Wathi kudala ngikuxolela ungishithela cacela ukuthi awufundwe nemaphutheni akho. Lento yenza ngenhloso nami ngibe ngizama ukubonisa ukuthi lento yenzayo ngiyakwazi ukuyenza futhi kangisakufuni sengaphuma kuwe. Lelanga ngithi ngikuxolele kulelanga ngangikukhipha enhlizweni yami bese ngiqhubekela kona nje ukuthi ngikwazi ukuthi ngizwise ubuhlungu lobo wena ungizwise bona. Ngangazimiselanga ukuthi ngizakuzwisa ngalendlela kodwa ngiye ngathi mangibheka ngabona ukuthi umngani wakho ngamsebenzisa ukuthi ngiziphindezele kuwe. Hayi ukuthi siyathandana sithandane chabe ngifuna nje ukubonisa ukuthi lento oyenzayo ngiyakwazi ukuyenza nami. Kayiphahlaza phansi ifoni yafahlaka ngadunyelwa ikhanda ngangicabanga ukuthatha intambo ngiyozihenga ngaphinde ngazikhuza ngathi ayikhona basangidinga ekhaya kwazi sekexakiwe kulomuzi wakithi imina onawo amandla ukuthi angashintsha isimo. Manje ngemase ngizibulala bayosala nobani. Ngazincenga ngakhuluma nenhliziyo yami ukuthi ngake ngilinge ngikwenze lokhu kokuzibulala. Ngahlala nje amalangana ngahamba ngawulungisa ifoni ngazinikeza isikhathi ukuthi ngixole. Ngathi mase ngicabanga ukuthi sengithe ukuxola ngoba umngani wami azange ngisasondela kuye naye ngamtshela ukuthi angalinga sondele kimi ngiyibonile into ayenze nentombi yami. Ngathi mase ngicabanga ukuthi sengixolile ngaphinde ngawabuka lama video saphinde sakhandeka isilonda futhi savuka ngamandla. Kwaba ke sihlukene kanjalo ke nalomuntu wami. Masihlukana kanjalo kwabonakala nje futhi ukuthi akazisoli ngayo yonke lento ayenzile. Manje kunosathano lokho engifikele ukuthi lama video ngivane ngiwapost babone umhlaba wonke benza lamanyala abawenzayo. Lokhu ngicatshangiswa ukuthi inhliziyo yami ephukile ngilimele kahle kahle. Kuyimanje anginayo intombi eqondile ngizitholela nje lowo ngibulale ngimshiye kanjalo. Abanye abantwana sebefela nje isono sakhe
Ngoba beza ngenhloso ezinhle bangitshela ukuthi bona kudala bephula inhliziyo, bacela ukuthi mina ngingabaphula inhliziyo. Phule lonto ngidlule. Okuyinto engingayithandi-ke leyo futhi engingazigqaji ngayo, kodwa nje ngiyenziwa isimo ngoba phela into eyintombazana ngisayithembi. Ngibona nje kwanto eyintombazana nje kuyinto nje ukuphula inhliziyo bese sokudlula kanjalo. Yakhuluma kabi le ndoda, hey. Kodwa ngiyithandi ke lento ukuthi ngiphula abantwana babantu inhliziyo. Manje ke angazi noma lento engiyicabangayo yokuthi ngipostela ama-video yiyo yini. Kanti ke nje ningicebise ukuthi ngithini, ngibahlaze ongibayeke kanjalo. Ngiyabonga. Hey babukeli, ngizwele ndoda ilimele kakhulu. Ilimele kakhulu manje selimaza nabanye abantwana bengenze lutho. Umjolo. Yisana. Kanti ke nimcebise ke funa naye ingcebiso yakhe. I-champion lona. Malike lithi nje, danko lizophinde linibone.